Sihlukane kandaba enhlana sezantsi sinibingelele sinamukeleke phina phila wethamele khona i1KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu namhlanje saqhubeka ke sihambe nomkhandlu iBig 5 Hlabisa njengoba namhlanje siku Ward 4 endaweni ke eyaziwa ngokuthiwa ke ikwamahongoza njengoba ke sila eceleni kwa la sikhona khona umfula ke unibele ngempela ke indawo lena ke edumile esifisa ke usuku namhlanje ukuthi siqhubeke nokuthi sizwe inhlelo zeIDP njengoba ke namhlanje siku cluster C esizokhuluma ke nabaholi singabalana ke umama mayor siphinde futhi ke sikhulume nekhansela ke lendawo njengoba sila ku Ward 4 ngaphambi ukuthi ke siye emphakathini asibathole ke sizwe ingqithi yosuku uma ngabe sithi ke abakhulume. Ngifisa nje ukwedlulisa ukuthi so Big 5 Hlabisa namhlanje besizoqeda noma besifika esigabeni sokugcina seIDP yethu. Sikwazile ke namhlanje ukuthi ihall lakamahongoza selidlulisele emphakathini kunezinduna eziningi ebeyiqhamuka ebukhosini bakaGumede ezinye ziqhamuka ebukhosini bakaMdluli. Ngakho ke sibonga kakhulu ukuthi namakhosi athumela induna ukube bazosisupporta somkhandlo ka Big 5 Hlabisa. Siyanxusa ke ekuthenini ihall yethu sicela ihlale inhle njengoba siyilethile emphakathini. Kungafani nakwezinye indawo lapha esifica khona sekusemanxiweni. Sibiye sathula ke iIDP yethu siyethule ngenkulu impumelelo. Siyafisa ukwedlulisa ukubonga okukhulu kubo bonke ababeyingxenye yalolu msebenzi walolu suku. Sasisonke impela kuhlatshwa isoyila. Siyabonga ke siyathokoza ukubona umsebenzi sewenzekile. Umphakathi wala kwaMahongoza bese kuyisikhathi ulifuna leli holo. Bese kuyisikhathi eside mina ngene ekhanseleni 2021 bangitshela ukuthi sebe no 15 years belikhalela kodwa bengalithuli. Nami ke mhlawumbe ngizothi ke ngenhlanhla yami ke sikwazile ukuthi egcineni kosuku sigcine sikwazi ukuthi sibanike ngoba abantu mabesuke besithumile kumele ukuthi sibalalele futhi senze lokho okufunwa abantu singenzi okufunwa yithini. Noma ke izinto zinzima ngoba njoba ngikhona nje ngisebenza ubukhosi obubili, ubukhosi bakwaNibela kwaMdluli, ubukhosi bala kwaMakhasa kwaGumede. Okuyaye kube nzima ukubalansisa uthi uthatha into uyise ngapha bekhala abanye betboda kanjani. 95% nje mina weward yami uNibela kodwa 5% weward yami uMakhasa iwona onewolo. Manje ke lento iyasho ukuthi ke ngizobalansisa kanjani kodwa ke ngoba sithunywa abantu siyathemba ukuthi konke kuyokwenzeka. Ngiyawujabulela nje umphakathi wakaMahongoza ukuthi khona okuhlomulile namhlanje sebezoya ukubamba emhlangano phansi kwezihlahla induna kanye nathi nemphakathi nje noma ufuna ukwenza ama-events kodwa njengamanje usuzokwazi umphakathi ukuthi ube nompheme omuhle kangaka ihholo likhona. Siyabonga siyathemba ukuthi umphakathi kuzoliphatha kahle. Sibonge nje nobuholo obukhona kwamasipala kusuka kubaba umeya uKhumalo obesekhona la Big 5 Hlabisa manje usesemkhanya kude nakumeya futhi obambile manje umama uMankosi Mngomezulu nethimba lonke lamakhansela. Siyabonga nje ngoba uma kuthiwa sibambisene ngaba kukho lokho. Sibonga nje ukubambisana akukho kunye singakubonga. Bese sibonga labantu bakaMahongoza ukuthi sebeyokwazi kubiza imhlangano ngisho kuthiwa imvuliyana imhlangano ingahlehli iqhubeke ihlala. Mbukeli ke ngempela ke asigijime kakhulu njengamanje siyekona ke umphakathi obuyingxenye yalolu suku ukuze sizwe nje iphakamiso incomo kanjalo ke nezicelo ngaphambi ukuthi ke siye ngasemaphethelweni ke alo uhlelo nawo ke umphakathi siuthola lapho sasho khona ke sithi ke abakhulumi. Umude kakhulu umlando waleholi. Uma uphendula ubuso bakho ubheka lapha ngemuva kwalo kunesihlahla esikhulu beke lapha kade kubanjelwa khona imhlangano kusukela umkhabela obaba umkhabela na umuzi wakhe ngapha ngemuva eyinduna bese ubambela lamhla njoba beke bakuveza ngaphakathi ukuthi kwakuthiwa kusesihlahleni senkatha. Sibonga ukuthi ke isihlahla senkatha sesiphenduka iholi namuhla. Siyakubonga kakhulu lokho siyakuthokozela kodwa umlando wala
besiphila kanzima sinethwa izimvula ngoba uma inkosi sithe hambani izinduna niyobiza imhlangano ukuthi liyana noma liyaduma fanele size sizohlala sihlale sinethwe silalela ukuthi ubukhosi buzothini kuthina namhlanje siyakuthokozela ukuthi sesizohlala eholi sihlale ezitulweni silalele ukuthi ubukhosi buthini yebo nje basebeshilo umlando umude kakhulu ukusuka kwalo njoba beshilo kwakusekhona obaba uGumede sisacela kusashiwo nje fikile ubaba Khumalo la esewumeya nala kuso Big 5 ngokwazi kwami awayisela iBig 5 kwacela kwathiwa sabona ukuthi ungcono kube neholo wathi yazi nami ngiyafisa kusho uMashobane wathi ngiyafisa ukuthi ke libe khona iholi kuze sithi masibamba imhlangano oba naye ube umuntu obizwa ubukhosi mhlambe uma induna imbiza ithi woze emphakathini esondele kodwa uthola ukuthi sihleli naye phansi uhleli emhlabathini ngoba bekukhansela owayehlile kubaba umeya owayehlile ehlale phansi ezokhuluma indaba zikamasipala kodwa phansi kwesihlahla wayesebona ukuthi naye waba naye na umbono uthi kufanele ibe khona iholo kuze kuhambe kuze kuyoba uBig 5 Hlabisa kodwa wayilokho ikhona lento ethi akube khona iholo kwaze kwaba ubaba Mantengu yalokho ikhona into ethi alibe khona iholi alibe kho sithi masiya kuma IDP kanje sihambe sifike silethula ukuthi siyacela iholi kaMahongoza libe khona kodwa ke okwathi ke lapho ngoba into kaHulumeni ihamba kancane kuze kwathi ke waseyinqoba uMagujo siyathokoza kakhulu. Siyawubongela ngempela umphakathi njoba silana nje ngaphakathi sengizwile ngiphuma nje ngaphakathi bese kungama comments abantu abanye befaka izicelo okuhamba phambili njengamanje indaba yemigwaqo indawo yakithi ihlabathi imoto ziyabhajwa zenza yonke into so okuhamba phambili umgwaqo la kwaMahongoza kunendawo nje mawehla la ngasendaweni ekuthiwa kuseyihlahleni ezimhlophe phesheya nyana lapha kunomgwaqo ongenayo uye ngathi uyangapha ngasechobeni badinga umgwaqo abantu bakhona yikho ukuthi ngoba sikwazi ukuletha isikanye nangapha futhi kwanibela kuwo Ward 4 kwanibela njengoba nje umama meya ubeshwa lapha phakathi ukuthi kunomgwaqo osithembisa ukuthi singahle siwakhe uma yonke into ihambe kahle kwakhokta kwaregistereka ngoba phela ukhokta nawo uwona osibizayo ukuthi seningenza nizoregister uma kuzoregistereka ngesikhathi kusho ukuthi kule financial year ezayo kungaba khona umgwaqo ongenayo wasemthonjeni nowaseqoma ukuphila ozoba ngama phases so lokho kusho ukuthi ke ikhona into eyenzekayo ikakhulukazi nje siyababongela abantu kodwa into abantu njengamanje sebekhala ngayo ngoba cishe indawo eziningi amahola asekhona sekuyimgwaqo siyathemba ukuthi ke konke lokho kuyokwenzeka abantu bekwazi ukuthi bebe nama access road ngoba abantu behliswa izimoto umuntu ekwazi ukuhamba isikhathi esingango 3 kilometers esuke estopini ehliswa imoto uphethe ilokhuzana izinto zasekhaya ubeyothenga ezitolo uyabona ukuthi lapho umuntu uzohamba ngani kofanele ukuthi aphinde futhi uma kunemoto kamakhelwane acela imoto kamakhelwane ezoyifakela imadlana ukuze ukwazi ukuthi imbeke ekhaya so ke ingakho kulama access road lawo edingeka siyathemba ukuthi nawo ngoba phela kancane izinto zizokwenzeka siyathemba ukuthi kugcina kwenzekile abantu zikwazi izimoto zibehlise eduze nasemakhaya. Mbukeli ke ngaphambi ukuthi ke siliguqise uhlelo asiphinde sibele kuyena ke umama umeya ozosho nje ukuthi iphathi wezinto ke ezibe ziphakamiso zomphakathi osunula namhlanje ikuphi ke abangakusho njengoba sazi ukuthi ke umphakathi uphinde waba nazo ke izicelo zosuku lwanamhlanje ukuthi ikuphi abangafisa ukuthi bekubone kuphuthunyiswa ukhanjiswa phambili ngoba phela kusuke ke kuyithuba lawo ke umphakathi uma bekuzinhlelo ke ezifuze lezi abakhulu. Singakusho nje ukuthi abantu baka cluster C sivele sabavala imlomo ngoba ama project azokwenziwa umkhandlu konyaka olandelayo azobe onke ezoba ngabawa cluster C ngakho into abayedlulisile kuncane kakhulu abasiphathise khona okuningi bese kuzincomo zokuthi nje bayezwile ukuthi ama project azoza emawadini abo noma ngabe kuthiwa afika late kodwa bajajuliswe yikho khona lokho ukuthi umkhandlu uyaresponda ezicelweni zabo. Thokoza kakhulu ukuthi ke kube khona izinto esizitholayo nakuba eshilo umama meya ukuthi ke inkece ucaca ukuthi umasipala wethu mncane nokhopta futhi ubanikeza inkece encane cishe ke
idingo zethu njengomphakathi zibe ningi kunenkece esuke ixoshakele. But ke ngifuna ukusho ukuthi ke njengabahlali bala kwaMakhasa sithokoza kakhulu ukuthi namuhla sesinehholo la ku Ward 4 la kwaMahongoza. Cishe umphakathi njengomphakathi walapha sithokoza kakhulu ukuthi ke sesizokwazi ukuthi ke makwenzeke izinto sizenzele ngaphansi kompheme ohlelekile njengamanje. Kodwa into umuntu angayiphawula njengamanje amathuba emsebenzi kakhulukazi kwi-youth. Intsha yethu caca ukuthi iningi layo ihlele emakhaya ayinawo amathuba emsebenzi. So umasipala singasifisa ukuthi ke ube nenhlelo la uzokwazi khona ukulekelela intsha yethu ngamathuba emsebenzi. Ikakhulukazi ama-skill centers la akuzoqeqeshelwa khona intsha yethu uzokwazi ukucosha amathuba emsebenzi. Siyabonga kakhulu ukuthi namhla umama umeya uzosethulela uhlelo oluhle kangaka. Siphinde sithokoze kakhulu ukuthi sesikhona singabe sifazane koMahongoza. Siyafisa kakhulu ukuthi gebebhekelelwe kakhulu abantu besifazane. Futhi la kwaMahongoza into esinayo la kwa Ward 4. Uma ubuka lapho uphosa amehlo lapha sinechweba. Yilapha abantu besifazane abangenabo baba nabanobaba ilapha baphila khona. Bayasika uqumbe, bayaluka, kodwa asinayo indawo, asinayo into la abasizakala khona lapha abadayisa khona. Ukuthi mhlambe babe nemarket nabo bedayise njengoba sikuMahongoza. Sibonga ukuthi njengoba selikhona ihall kuningi osekuzokwenzeka. Njengoba ezosivulela namhla kuningi okuzokwenzeka. Ikakhulu nje njengomhlalo wakwa Ward 4 kuningi esikubukayo okwenzakalayo ngisho usuka la uyobheka ebukhosini bakwanibele kunanechweba nakhona bayadoba kunabadobi kodwa kukhona okungenzeki kahle ngoba bayafa abantu. Asazi ukuthi ithini into yakhona. Asazi ukuthi umasipala khona nangakabalekelele ngoba yilapha abaphila khona. Ufana namhla umuntu kusasa bangene ngoba yilapha abaphila khona. Mawuzama ukubuza ukuthi awubafeli besethi ingane umgwaqo uyawubona ukuthi mawuhamba umgwaqo kuyimoto kuphinde kudlula imoto. Nathi ke ngokunjalo noma engafa umuntu kodwa kufanele sibe sigcine singenile sakuthola ukuphila ngoba yila sondla khona abantwana bethu. Kodwa ke uhulumeni mhlambe uma ngake ayibheke lezi indawo ezimbili esengiyibalile ukuthi bayasika uqumbe bayasizakala abantu lapha ya futhi yilapha abasizakala khona abantu ayikho kodwa into ethi mhlamba babe safety kuze mhlambe uma ngabe bengena lapha ya kube khona ukuphepha ngoba vele sekuyilapha abaphila khona. Yebo angazi noma kusemthethweni ukuthi kudotshwe kodwa khona sekubukeka sengathi sekusemthethweni ngendlela yokuthi yilapha abaphila khona siyababona bayafa kodwa abanye bayangena futhi bayaqhubeka nempilo. Mbukeli ke ithuba lokuthi sithi ke nina abaqambi lankomo zilahlekile ziyophela umdlebe kwaSoshangane siliqoqisa kanjalo ke uhlelo besithi abakhulume sisemkhandlweni ke iBig 5 Hlabisa. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphiko yandisa. Ngivumelene ngiguqe sonke sothi sukuma kube kusolzayo inkosi inkosi.